Abasi ithuba mfowethu. Ngibonge nje ekutheni nikwazi ukuthi ngikuthinte ngefoni singazani, kodwa-ke usukumele phezulu usize nansi intandane umfo kaMhlongo lo uNtando. Umfana lo ukhulele phambi kwami njengoba nje nila ekhaya nakho kubo la njengaphesheya. Umfana nje ukhulele phambi kwami efunda isikole kwaze wathiwa namatohane wasebenza, ube yimenenja lo muntu ngisho emsebenzini la besebenza khona. Kubuhlungu ukugula kwakhe phambi kwami njengomuntu omdala, ngazi ngisho ubaba wakhe noma wakhe. Umfana usehlala nodadewabo nomunye nje wokhazini, ngicathi bawu-4 kubo manje. Isimo asihle neze. Singajabula kakhulu umuntu ongaqhamuka noba ngabe imuphi. Ngibonile-ke la Shamase kwezakho ezokuxhumana i-responde yabantu, siya-appreciate lokho kakhulu. Njengoba usubikile nje ukuthi amasenti okuya eSwazini akanasho i-passport lo muntu lona. So ngingajabula kakhulu mina njengomuntu ola emphakathini ngimbone esizakala Shamase, alithole lolu sizo lolu angakwazi ukuthi alekeleleke ngokwamasende, ngoba nami kuningi sengikuzamile nami amandla aseya ngokuphela ngoba umqansa uya ngokunyuka. And lo muntu unanengane, uyabona kunzima kakhulu. So nje mina engikucela nje Shamase ukuthi uqhubeke mfowethu usize abantu njengoba mhleze ngikubona la kwezokuxhumana, ubasize. Nalo-ke okhona nobonayo le video lena, bafowethu South Africa, ngicela ukuthi nisondele umfana nimsize, ningasizi uShabane. Mina ngokwempilo ngi-right, kodwa nisize yena. Ngangijabulisa kakhulu lokho. Lo phamisa isandla noNkulunkulu uyomupha ongaphezulu ukuthi asize intandane. Nomfana ngithi una 30 years if I'm not mistaken, umfana omncane. Umuntu emhlabeni dela ukuthi aphile more than 100, bakhona abawuphilayo. Umfana usemncane kakhulu, mina nje angino-50 plus, kusho ukuthi umfana nawo usena 30 years okusafanele awuphile. Lo ngaphosa lo mfana angakwazi ukuthi asizakale. Ilokho nje Shamase, kodwa nje ngicela nje ukuthi ngibonge nje kwi-South Africa kwi-responde ethe yaqhamuka. Useshilo umfana ukuthi cha, ingcingo uyayithola impela, usephenduke u-switchboard. But-ke lokho kuba u-switchboard siyacela ukuthi beze abantu. Umfana uyagula, akusona i-scam lesi. Ngiyacabanga ukuthi uShamase kuzohamba mhlambe-ke kuvele part 2 lapho senizombona khona South Africa ukuthi ngampela akusona i-scam lesi. Sibadala kabi yokuthi singenza i-scam, sithathe isikhathi sethu sizokwenza isikeshi sifuna ukutrenda. No, akukona lokho South Africa. Uyagula lo mfana lo, kodwa-ke kunemithetho-ke South Africa elawula ukuthi ukukhipha umuntu kufanele kudlule kwimigudu ethile. Abaka-TV bayazazi lezo zinto lezo, but South Africa nizombona ukuthi ugula kephi kanjani. Ilokho nje Shamase, ngibonga ithuba mfowethu. Siyathokoza. Hey, singayi? Bhuti. Yaphinde yahlangana? Iphinde yahlangana futhi. Ola. Kambani? Much. So celebrate. Ndoda ya ngeke ngakufila kancane nje ukuthi celebrate. Ngithanda ukubonga nje futhi kakhulu kubantu base South Africa, bona laba abavelile. Yazi abanye noma yabo engenakho ukuthini, kodwa nje amazwi akhe mayikhuluma nami
esho ukuthi uyangibeka emthandazweni. Lokho kuwusizo kakhulu emphefumulweni wami, kuyanginika nami ithemba, kuyangigqugquzela impela ukuthi hayi ithawula ngingalilahli. Yebo mntaba. Yebo nje, hayi ngiyabonga kakhulu, baningi abavelile. Siyakhuluma nje nabanye, ngiphinde ngixolise futhi mhlampe kwabanye abangaphendulekalanga, ngoba manje bengithi ngibamba lolu mhlampe nalo liyangena omunye ngala elokhuzana ku-WhatsApp uyafona nakhona. Ngiyacela bandla, ma ukuthi awuphendulekanga bandla, ngicela ungixolela ngikwenzanga ngenhloso. I-volume yelokhuzane yama-calls bengiwathola. Yes. And ngicela ukuxolisa nalabo abafuna ukungenza ama-video call. Ngicela nje ukuxolisa bandla, ama-video call angikwazi ukuthi ngiwenze. Ngangifonela nje nge-voice call, it's fine. Ama-video call bandla ngicela ukuxolisa. Yebo. Mfethu, naba abantu bevela ngobuningi babo berecommenda abantu ababaziyo abangakwazi ukulekelela. Njengoba beza bebaningi kangaka, ngokwakho mhlambe ngingaze ngikhulumele, kanti mhlambe wena ungakwazi mhlambe ukuthi ukubimilite konke lokho abakulethayo, uthini? Hayi ngeke futhi cha, ngikwazi ngoba manje ngithi manje kuzofanele ngibone phela la ngisizakala khona ngithi. So manje mangizothatha lokho nalokho, yabo nje abakade bengifonela impela bekade ngibatshela ukuthi hayi ngicela bandle banginike imininingwane, ama-details, bengibhala nje phansi la efonini yami, ngibhalile kwi-notepad iy'namba zabantu, yabo abafundisi, inyanga nje ngibhaleliwe nje, banginikile abantu, ngibhalile nje phansi efonini, ukuze makuwukuthi mhlampe la esengiyoqala khona njengamanje akulungi, ngikwazi ukuthi ikhona enye option, yabo. Lokho nje ngikujabulela kakhulu, kodwa nje bengicela nje ukuqala ngoyedwa, ngibone sikuhamba kanjani, mhlampe singavumelana nokuthi mhlampe sinike isikhathi esingakanani, yabo, because nami angeke ngazi ngoba phela nakhona mhlampe futhi singaqala sithi thina sifuna ukuqala isikhathi, kanti mhlampe lonto ngeke izikwazi ukulunga leso sikhathi esisikalayo. Ngicela nje sibone ukuthi kuzohamba kanjani lo sesiqale kuyena, sibone ukuthi wenze njani. Okay, kulabo abaveza-ke iy'ndawo zokwelapheka ongalapheka kuzona abakude, ubona ukuthi mhlampe unawo inamandla ukuthi ungakwazi ukuyofinyelela. Yabo nje abantu abaningi baqhamuka ama-calls aqhamuka kakhulu nje, aqhamuka ngala koMnambithi, ko-Bergville, ko-Potchefstroom, yabo. Khona ngisho amanye-ke nje aphumayo-ke nje la eSouth Africa-ke, yabo, wo-Mozambique, abanye khona nje othe eGhana ngakubo nje bayayishaya nje lento, bayayiqeda, yabo. Nje kuwukuthi-ke ukufika khona laphana kuyinkinga kumina ngoba manje i-transport iyangishaya, anginayo nemali etheni, yabo, yokugibela ukuthi ngikwazi ukufikelela khona laphana, yabo. Okay, ngizokhuluma ukuthi-ke kukhona babovele ngapha ePotchefstroom, nami ngithintile othe ungavela ukuthi uzothatha iphasela kuyena. Uvelile nje impela ubaba uMsomi. Yebo, ubaba uMsomi wangapha ePotchefstroom. So uyena umuntu ebengithe ngizoke ngiqale-ke kuyena ngoba uyena bevele kuqala. Ngakumina kangazi mhlawumbe ngakuwena-ke bhuti. Uyena nje obevele kuqala, base hayi-ke ngamtshela ngase ngiyasho ukuthi hayi ngizoke ngivele kuyena.
Ngizoqala nje kuyena impela bese ngiyabona ukuthi kuhamba kanjani, kodwa naye uthembisile futhi naye ngiyethemba kuyena ukuthi kuzolunga. Okay baba. No, siyafisa ngathi ungaluthola usizo. Kubelaphi bendabuko not excluding mhlambe-ke i-Western medicine ngoba useyihambile nayo ngathi iyahluleka. Ngokokurekhomendwa kwabantu abaningi nama-opinion abo baveza ukuthi iyilumbo leli. Ngiyacabanga ukuthi kungaba yithuba elihle leli kubelaphi bendabuko bangempela nothi abadlala iy'keshi nabaskema abantu lokuthi bazibonakalise emhlabeni ukuthi ngempela umuthi ukhona uyasebenza, nokuthi futhi umuthi ukhona uyakwazi ukuthi ulaphe. Uma ngabe kuwukuthi ngempela nabo basho ukuthi ngempela iyilumbu leli esilibonayo nathi lesibabazisayo, ukuthi bavele bamtreat umfowethu uma ngabe sangakwazi ukuthi atreat-eke abuyeke esimeni sakhe. Ngicabanga ukuthi nakubona kungaba ingqayizivele yethuba nenqophamlando ukuthi ngempela ukuze bakwazi ukurecognize-eka nabemhlabeni, ngoba siyazi ukuthi into uma ngabe iqhamuka nomuntu webala lethu emhlabeni engazuthi ayithatheki kahle, especially uma ngabe kuyeyethu thina abantu abansundu. Kuphinde-ke futhi kubeke nasikholwa nanabo ukuthi uNkulunkulu ukhona, konke ngoNkulunkulu akukho ngale kwaNkulunkulu. Nabo yithuba leli futhi elingaba lihle lokuphakamisa ukuthi umvelinqanga amandla akhona ngempela ayasebenza uma nabo beyokwazi ukuthi basilaphe lesi sifo, ngoba asifihlile ngane zakwethu. Whoever uyokwazi ukuthi a-assist umfethu siyobuya sizomveza la, sibonge, siqhakambise naye isiphiwo anaso sokuthi akwazi ukuthi-ke asize abantu. Esikubalekela ukuthi mhlawumbe njengamanje siyazi ukuthi kunabantu abasuke bafuna ukuthi osomathuba mhlawumbe bafuna ukuthi nanti ithuba bafuna ukuvela bagqame. Uzofuneka nathi sikuvikele ukuthi singagcini sesisebenziseka ngendlela e-wrong, kanti sizokwelapha la umfowethu udinga usizo. Asikho into mhlawumbe ukuthi sifuna ukutrenda, sifuna ukuveza osibanibani mhlawumbe bafuna ukuskema abantu. No, umfowethu nasi isifo simphethe. Kulowo ozethembayo akeze South Africa, akeze emhlabeni jikelele, isiyonke nje universe, akavele ngokwazi ukuthi alaphe irrespective ukuthi ngabe uqhamuka kephi. Ithe Western medicine odokotela ozithembayo bangavela, owe-traditional owazi mhlawumbe traditional medicine angavela naye, abakholwa mhlawumbe emthandazweni nabo bangavela bazothandalela umfethu. Siyokwazi ukuthi udumo silise lapho kufuneka liye khona udumo kuleso oyoba ngempela yokwazi ukuthi alekelele umfethu lesimo abhekene naso. Mntaka baba, okunye-ke mfethu engifisa mhlawumbe sidlule kubona nakubantu sikwazi ukusebenzisana nabo, uma kukhona abafisa mhlawumbe ukuthi badonate njengoba sikhala ukuthi transport awunawo ngishiye movement, yiphi mhlawumbe indlela ocabanga ukuthi ungathini kubantu esingenza ngayo? Kulokho-ke kwama-donation, cause yazi nje bakhona abanye abake bavela yazi babuza impela. Abanye-ke nje kukhona omunye ubhudi nje okwangenzela nje cash send impela nje, awu ngayithola nje. Ngicela nje ukubonga kuyena, ngathi uNkulunkulu engamandisela. Mention but most samkhumbula igama ukuthi manje kodwa lona igama nje ngingalikhumbula la efonini, ukukhombisa appreciation nokuthi imali yakhe ifikile ngempela lapho ebiqonda ukuthi kufuneka iyofika khona. Ngicela nje ubheke nje kancane la. Njengoba nje sizendlela ngempela South Africa nasemhlabeni jikelele, siyanicela kulowo ngaba nosizo, asigcinile la umfethu-ke sizoba naye uma ngabe uNkulunkulu ehlele ngendlela. Sizoba naye ngoLwesibili Okhozini ezweni sakhile, esikhombisayo ukuthi kwesikwenzayo asenzi imidlalo, asidlali mhlambe iy'kesho amasigcozi la. Into esikhuluma ngayo into okuyi-reality ekhona ngempela. Sizoba naye umfethu Okhozini ngoLwesibili
ehlweni ezweni sakhile. Uma kukhona abafuna ukuyifela bezombona bayosithola sisokhozini, abakwazi mhlawumbe bangafisa ukulekelela nokuveza-ke mhlawumbe isimo ukuthi siyisimo kanjani. Sizoba nazo iy'thombe la khona esobe ngempela kuvela ngempela isifo esimphethe ukuthi siyisifo esikanjani, ukuze abantu babone nomhlaba ukwazi ukubona ukuthi le nto ikhona. Nalabo-ke mhlawumbe abayizazi abangakwazi mhlawumbe ukuchaza le nto ekanje ukuthi ungabe yaba khona ngaphambili, uma ngabe yaba khona mhlawumbe iyalapheka kanjani nokuthi iqala kanjani, umsuka wayo usuke kuyini, nokuthi-ke uma uyolapheka mhlawumbe ngiyacabanga ukuthi umfethu nawo usuyoba isibonelo mhlawumbe emhlabeni ukuthi into ekanje iyalapheka, isifo esikanje, noma singasazi igama sazokuthi thina yilumbo singaziyo ngodokotela ukuthi bona bangathini. Uyamthola bafu? Bafo baningi kakhulu labantu ngimthola ima ngizokutshela manje igama lakhe. Igama lakhe u-Ernesto. U-Ernesto, ngiyabonga kakhulu Ernesto. Imali ongifakele yona bhuti ngiyitholile. Nomntwana futhi naye ujabulile impela. Ngize ngamshayela ngisho ilokhuzane nje impela la i-voice notes. Kubonga ngisho umfana wami la ngamsendela. Yes bafo, sibuyele back-ke kuleyo ukuthi kubantu abafisa ukwenza ama-donation mhlawumbe iyiphi indlela mhlawumbe uxhumana nabo mhlawumbe bakwazi ukulekelela? Shuthi into engenzeka bhuti kungafanele mhlawumbe ngivule i-account, yabo, mhlawumbe mase ngiyivulile i-account bese kuba ukuthi mhlawumbe ngawo-ke kulesibili, angithi ubuthesoya okhozini ngolesibili. Yes, makuhlelekile yonke indlela yes. Makuhlelekile sengiyobe sengiyiveza-ke i-account number, sengichaza ukuthi abafisayo ukuvula inhliziyo zabo bafake isandla bangafaka kule account number. Yes, ngibuza lo ngoba njalo ngiyazi ukuthi-ke izinto ezikanje mhlawumbe zizodinga mhlawumbe kuhambe idinga mhlawumbe imali ethe xaxa. Ngiyalenza mhlawumbe kuthiwa kuvela abantu abangaphandle mhlawumbe abantu bangakwazi ukwelapha makufuneka ku-travel kiwe lapho, nanokuthi-ke uhlobo lwe-account ey'ntweni ezikanje mhlawumbe kuba ama-trust account babushabana. Kuye kube i-trust account ekufanele ibe khona, kube namadoda athile nabomama abathile mhlawumbe 3 or 4 or 5 babe i-team ekutheni bezokwenza sure ukuthi babhekelela impilo yakho ukuthi ngoba phela umfana usemncane ungenzeka ukuthi ayicabangele igusi ahambe othenga amateku abese ekhohlwa ukuthi yena uyagula ngoba phela usemncane umfana uyadinga amadoda amadala. Kodwa ngiyacabanga ukuthi njengoba mase uzomthatha umise nasokhozini futhi nawe ngiyacabanga ukuthi usazoya emumva uyohlangana namadoda athile ukuthi ungahelisha kanjani indaba yalento lena ye-trust. Mina ngingathanda ukuthi njengendoda endala futhi ekunobhanyabhanya leze TV usuyihambile le ndlela uyayazi u-advise. Ngakuthanda lo, ngakujabulela mina nje ngokwami ngoba lo uzokwenza into yakhe athenge igusi, yabo, akhohlwe ukuthi uyagula kanti inhloso yokuthi yena aphile ngoba uzothi